Hayi kuyasho manje ukuthi umuntu lokhu egcine ekuseni indaba yokudla. Ukudla kwani manje ngitshele nje nathi idla uqinise ekuseni okunye ukuphatha ngoba siyahamba. Cha phela uthe wena uyangikhipha. Mina ngazi ukuthi umuntu uma ekhishwa kuyadliwa lapho. Awumeka awumeka kuhlangana phi ukukhishwa nokudla? Usho ukuthi masiphumile nje sifanele sidleni-ke sidle utshani lobu. Akukho ukudla endlini mama mbani, akukho. Phela ukudla wasendlini okokudla uma usendlini. Uma usuphumile udlani. Wena ungangiphoqelela sisendlini ubone ukudla kukhona uthi wena ngikukhiphe. Ngikukhiphe wazi kathi kushiye endlini. Hayi baba Mambane ngeke kanti ungoqo ongaka wena usukuthatha. Ungoqo wani uba wena uyazi siyonga thina. Uyazi wena usanda kuphunyelwa zimali zestokfela manje. Istokfela awungeni lapha estokfeleni mama mbana bengisidlala imali yami. Leyo mali uthi bengidlala istokfela kusho imali yokudlala leyo. Akuyona imali yokudlala le stokfela. Ngoba kuseza nangu umuntu inkunzana lozayo. Naye uza asimazi udla kangakanani. Kufanele afundise ukonga ezalwa naye. Adle kanye ngosazalwa nje. Nathi fanele sibonge engakazalwa. Angithi naye udla ngokudla ngokuthi udle wena. Nawe zijwayeze umjwayeze naye ngoba sibaningi manje nomambana ngimazi okabani ukhona. Naye lo nkunzana ngimazi okaba uyeza. Hayi angithi seyikhuluma indaba yakhe ngathi mina unkunzana ngibe nephupho kangathi khona umama ongitshelayo ukuthi hayi yabona lo okababa Mambane. Ngathi mina awuna. Oqala wena uyaqwasha wena. Angazi usuphupha. Ngathi mina awuna wathi umama awu owakho nengqotho bheka yithu. Wazi kahle mama Mbane ukuthi wena amaphupha akho futhi nawo owaphupha emini ajwayele ungashayi khona. Kusukela nini ngoba wena iphupho lakho liba i-opposite. Oh phela u-2022 22 usungalokhu ungitshata ngezinto zo 20 bani 2016 awungeke baba. Ngiphuphile mina kwashiwo kwathiwa nje hayi nebala impela. Futhi ke nami ngathemba ukuthi hayi ngoba ngiyakhumbula nawe kodwa inkinga yakho ukuthi uyathandaza hayi ebusuku. Manje uthandazele into esesayinikwa lento sayinikwa. Wena i-DNA le usuyenza ngamaphupho i-DNA ngoba kukhona into eyenziwa le i-DNA le. Cha sengisho ukuthi kodwa ke wena ungakhononda kodwa umthandazo wakho lo uthandazo angiwazi amen. Wena wangeke usugembula wena. Angiwazi amen walomthandazo lo. Ngoba uthandazela zonke efana nalezi. Ukhuleka ufuna ukuthi ngilale ngigcina ngingatholanga lutho. Isinkwa angisazi isinkwa mina isinkwa sakhe angisazi ukuthi nje sinjani. Hey wena mama bana lapha awufika ngisho nesicephu. Isicephu lesi. Isigqike esilapha esami. Siphela abantu. Icansi isponge ulala isponge nje namhlanje yimi amandla. Kodwa angikaze ngizwe nje ngiyabonga wakho. Kunalokho ukhalela khona uthi uyalala. Ukhala khona uthi uphupha amaphupho. Kuthi phela wena ukhuthele ey'ntweni nje ey'the phecelezi. Ukhuthele lapho. Kodwa ke la ekufuze ngabe ukhuthele khona hayi. Mama maneni nje ungabongi nje kanye ubonga ukuthi ngikukhiphile khona ukuthi ngikukhiphile. Njengoba ngilambile nje. Siyadla ekhaya siyodla ekhaya. Angithi mina ngishilo ukuthi ukudla kuningi ngicela mapha. Njengoba ukudla kufrizile nje efrijini la kaSikhakhane ngoba awunalo ifriji wena. Ngicela uSikhakhane ukufakise. Frizile kaSikhakhane. Kulungile afake. Vele efrijini uSikhakhane uyazi wenzani. Uyakusiza. Uyazi wenzani. Uyakhokha. Ngoba ingane lomambane ingane yakhe le elapha. Uma engasifakisi ke kolamba ingane yakhe. Babakhe. Leyo siwathe yami. Ngithi sobona nje. Konke uNkulunkulu uyena owaziyo. Amfake uNkulunkulu lena. Uyena owaziyo, uyena osengimela. Mina ngisafuna ukuthi ngikhulume kakhulu ngoba le ndaba sengiyikhulumile isikhathi eside noma bani sengimkhulumile isikhathi eside indaba zakhe. Manje nje sengithe wena Nkosi yazi. Hayi ke mina ngithi ke uyisibani sami sobona ukuthi ubani. Awoqhubukhowe. Sibani sakho. Uqhubukhowe phela. Bengithanda ukuthi siyadla-ke la. Sidlani ngoba sidla utshani lokhu njengoba kwenile nje la. Sidla utshani sidla nengevu siyashela. Hayi siyashela. Uzungilalele manje ngaphathi isikhaftini, uyophatha isikhaftini. Angihambi nawe. Akukho nje udla wathi. Yabo nje uba kuthiwa bekuze kuphathe umlungu kagesi. Aphathe emayeze endlini. Ephathani phela uphatha isikhaftini sakhe kanti uphathele wena. Hayibo uyangiphathela. Yabo uyazi ukuthi ikati lihlala hlale lilale eziko. Oh seniyaphathelana manje nomlungu. Mina ngikaze ngimphathele. Ngithi ukabani seke okuphethe? Wangiphathela. Ngithi ngikhuluma ngicela yazini. Ngikabani lengane mama? Ngiphethwe ikhanda manje. Mazikhona umuntu okhuluma ngami. Koba umlungu kagesi. Hayi bandla. Hayi. Yabona nje wangiyekisa ukugembula kanti uyazi wena ukuthi ukushada wena ukugembula. Angazi wawungangivimbi ngani. Ngumgembulo mina baba Mambane. Ngizothini phela? Umgembula ngithi wena yonke into ogembula ngayo ayikho mina ngikhona namanje. Kukho konke kuyo yonke indlala ekhona mina ngikhona. Namhlanje uzothi mina ngumgembulo. Ngcono lokhu kunye kuyahamba. Ufuna ngihambe nami? Angishongo, angishongo. Sohambisana sesibuyele endlini. Ufika la uyakhala uthi kwenile. Ngiyakhiphe ngiyise endaweni ephezulu ekhaya. Angishongo mina uthi kwenile la ngithela nje kutshani bukhulile. Angiyena phela mina umuntu ongacabangi. Ngeke Ukuba usho kanjalo ba akubona wena lokho utshani nje obukhulile. Bukhulile hey. Bukhulile ngiyavumelana impela nami. Wena ukhula nini? Ngikhule kanjani manje? Nomambana kakhulu. Kuze kukhulu utshani la emabhaki. Naye fanele elethwe la ebona utshani ukuthi buyakhula. Liwa uyazi uthe uyangikhipha sizoshawa umoya. Bengazi ukuthi kanti ngizoshawa umlomo wakho la. Ukuthi uzolokhu ukhuluma ushwabula ushwabula ushwabula. Uqale wena mama Mbane wathi kimi ngizokulambisa la. Angilambile mina. Yazi ngizizwa nguMose manje ngihamba nabantwana ba-Israyeli ehlane. Angilambile manje. Wena phela wazi lokho mina ngithe mina phathi isikhaftini. Uzwa ngobani Ngathi ngisho nesami setoho ngiyakunika. Uzwa ngobani mangilambile mina njengoba uthi awazi. Uzwa ngobani? Awuzwa ngami? Ngiyaye ngizwe khona ikeleme ekhala bengingakezwa lutho na. Babakhe ngicela ukuthi siyeke lento le. Ngicela siyeke ngoba kuningi okuzobonakala. Besingeke sihlale nje ukuthula mama Mbane la epark. Sengithule mina. Ngikukhiphile nje